Phindile kulungile kuma-ke ekhaya kuthole ngento sokhula neningi ekhaya. Ngobe ngomhlaka 30 February. 30 February wami yazi ukuthi 30 February Uthawuyiza mawuphekhala. Manje mntanami usho uthweni usukhathele mina ungazongibizela uphindile ngoba phela uphindile uzongiqadelana. Chabo. Usaphumile nje ngihlala ngibhongwane yaphela indaba yakho. Cha khuleka. Akana nembeza nje uphindile. Angeke ngithi ngikushiye mina. Angithi mina ngizobe nginakekele wena. Yena uphindile uzonaka izinto zakanje. Mina nawe yena. Ibhodlela esihlaza liyeke yanakekela izinto zakanje. Msenzwana yini? Isikhashana nje nami sekuphindile bese ngiyaphakela. Bese uyadla bese ke uyaqeda uyaqhubeka. Ngenadwa, hey. Ngilentwana ekhulling in the next. That's why I celebrate everything. Give me gonga besenhliziyeni. Mami told me thandaza before ulala. Wena mfana mele ufuse ubaba, mele ufunde ukuyithanda, ukuyikhandla. Before uphathe isaka, iphuma la ekhaya, uyophanda kuningi okomhlaba. Hamba ubheka amabala, I'm in journey yamaphupho ami. I did a lot of wrong things in the past. That's why a lot of people tryna hold me back to the past. And I'm still fighting with my mind to get it out. Ay, I owe myself now me mele mphumelele. My new charts, ISAHLUKO SEYAMI. The winning me. Ukubalana has been a dream. Back to my mom, never letting go. Sure then phezulu yenza kanjani lokho because ngitshele ngathi khipha isizanda ukufaka indaba emaphepheni lethu. Yazi le. Msenzwana hamba kanjani? Moja. Mfethu futhi abangibuze mithi bilwa ngibuze impilo. Lento senze lapha na mfethu. Kazi. Hey, unamashaya ingoma kushaya ingoma. Yithi ngiyazwe. Athi awuthi akukhuphuka lapha. Hayi ngiyakuvuma mfethu yabo ngiyakuvuma mfethu. Ayenza le. Yini masathi awukho right? Relax. Afethu right. Ngiyabona nje. Hayi mfethu yabona manje ngilahlisela ithemba mfethu. Yazi njengomuntu mfethu esiqeda kuhlanganisa lo 10k mfethu lo esizokhokhelwa wona leya gig mfethu. Kuza buhappy kabi mfethu yabo. Phezulu manje ngiyakhathala phezulu. Phela usungenza nami ngikhathele mfethu asilalanga mfethu usukubonke siyenza lento le. Futhi sijabule. Kuyimanje ngithi ngiyazama ukulala ngiyacabanga ukuthi uzokwenzani ngale mali le ibolonto le. Sure. Phezulu nganakhumbuliso nawathi. Basona uzela ufuna isibani. Sure. Lo uyohlawula lapha. Msenzana ukuthi ayikholakali ngihlenda hayi enkola mfethu. Seyithola le mali mfethu. Buka naso mfethu. Ayikholakali. Labo bantu vele basazosidinga bo. Ilabo bamaself nabo. Yabo. Ayikhuluma amaself. Akusengiyasaba noma struggle sengidumile manje mfethu. Wenze begcwele ngakhona labazoyifuna amaself eyizo lo nto le. Mana ke mfethu. Hayi ngiyakuzwa Msenzana. Hayi uyasenza into senzeke mfethu. Awuphinde ungene lapha ethi hayi ngiyakuvuma. Manje unedlozi lami liyakhanya izwa lo nto le. Sure. Hayi ngiyabonga mfethu Msenzwana. Yabo nje namhlanje manje ngilala embhala incwadi mangibele emakhaya ngihambise ngosho ngosolo ukuthi lindelani ngizovela mfethu hayi ngoba ngiyabona nje magigala la mina hayi mfethu hayi kufanele mfethu ubosho wakho lo lapha ngakutshela wathini wathi hayi hamba ngento yodwa ngakutshela mfethu ulapha singapro ade bevayibhela hip hop yizo lezo nabo bamaskandi ngayo yizo lezo R&B woo it was push over mfethu hayi asambe mfethu sambe Inyanga ngisindo ibhandishi kanje. Yabona ngicabanga ngisho ngiyihambela egcekeni sengohlala ngigodla ingalo kanje kwejwayela. Ngikhathele phela mina. Ngeke ngidlala odokotela. Sekwanele ma. Hayi ngeke ngimele. Ngiyalikhipha manje nje ngizolibophela kanje. Ngishabanga nami mina. Ngishabanga ngibami amabhengu namafaka ukuthi angisabazi. Angisabazi ngibabona nami ngiphumele phandle njengabafazi bonke. Hayibo mama wenzani? Musukhipha. Hayibo wenzani ngempela? Ngiyeke mntwana. Ngeke ngize ngikeke. Ayifana nami wena. Ngiyakusiza mina. Ngizoba right nginjena. Ungaqaqi. Awuna into yokwenza nje. Mina ngifuna ukusiza wena njalo.
Ngizosizakala mina sithi isikhathi bila ngihleli kanje ngigonqelela naye botsho ziyaphuma. Hayi. Zosemnqangathi. Awuna into yokwenza. Hayi. Sekuyisikhathi. Ekhaya. Ngiyanibingelela ozithobayo umkhwenyana wenu othandekayo uhlela baba nawe mama ngibongile kakhulu ngokuthi nibekezelele kodwa sengihlanganisile njengendoda njengoba ngangithembisile kahle kahle engizama ukusho ukuthi ngomhlaka 27 angeke nje ngize ngidlala uphindile mina engafuni ukuya khanga manakhe ebona ukuthi kumele ukuthi isikhathi umaso bawu2 angeke nje akaphumi abeze la kumina. Hawu kahle yona indlela okubamba ifoni le. Unani nje angasikhathi sonke mina. Okay, ngila ngaphandle ngicela ukuthi uphume. Ngizokwazi ukuphuma ungena wena. Ngizokusho ngaphandle wangiyalela. Phindile awukahle mfethu ngifuna ukuthi sikhulume mina nawe ngeke uze kuthatha isikhathi eside. Uzosheshe uphindele emuva. Kanti kahle nazi unani mina. Angimele mina ngibe nokuthula ngenxa yini. Phindile ngiyacela ngicela ukuthi uphume sikhulume. Sengize ngafika velela ngeke ngize ngisakwazi ukuphindela emuva. Kodwa manje iphakathi yakuhlula ukwazi ukungena kancane wakho. Ayiyeza. Okay. Ngoba nje ngeke ngishiswe ilanga ngishiswa ukuthi ngize kuwena. Hawu ungcono ngoba uphethe nani umbrella. Mina ke ngivuma le ngingaphethe umbrella. Unani wena? Unani mina? Ngifuna sikhulume Phindile ngifuna ukuthi ubuye ekhaya uzongisiza ngoma. Ikhaya laba. Ekhaya lami nawe. Mina ikhaya lami la ngihleli khona. Nakubeka kwacaca noma ukuthi angifuni lapha. Ngithi mina ngisahluleka. Wena usuhlulwana ukuhlala noma wakho wena phela ngoba nanihleka kamnandi nethezele noma wakho. Phindile la kwahla kuyona yonke into engikwazi ukuyenza. Uyazi ukuthi izinto zenzo wena ngeke ngisakwazi ukuthi ngenze imisebenzi yonke ekhaya futhi nginakekele noma uma akekho esimene right ukuthi engakwazi unakekele umuntu oyedwa sadinga ukuthi sisizane njengoba esizala soba u2. Oh yathi wena uthola ama reward ngapha nangaphi uyaphiwa izinto ezinhle mina ngudoti nje isidaka umadakwana wathi ngithi umngane kwathi ngisidakwana noma umadakwana. Yazi Phindile lesidlulile idlule kuba akazipolise kumina idlule kuba. Okay ngiyaxolisa. Nasi isikhathi sakho mina ubuzoxolisa nini? Phindile ngiyacela ukuthi ubuye ekhaya bandla. Liphi ikhaya? Yazi Phindile uma uyasidinga soba u2. Akangidinga uma wakho. Musulokho ngichisela isikhathi sami lokho ukuthi uma wakho uyanginyanya mina. Musulokho ukuthi uma wethu uma wakho. Angithi uma wakho ngoba nina phela ni right nini. Mina ngisihluleki nje sentombazana ngithi esidakwayo sibuya sasiba ngumsindo. Oh wena isimo masinje ubona ukuthi ngcono ukuthi uhambe uyocasha kancane. Sindani simo ngihambe kancane ngingafuni wakini mina. Ungazolitshela isimo masinje konke kwenzekile kwenzeke ngemuva. Futhi vele ushawo uNkulunkulu. Aboma wakho kusakukhulu okumzelayo. Mina nje ngalokho ngikhulumisa ngoma. Uma ngikhombisela ukuthi akangithandi uthanda wena ntombazana yakhe encane enhle ephumelele. Khona futhi nje ubulokhu ukhuluma nje kumele buse UCT. Yazi ukuthi mina ngimise into njengo UCT ukuze ngikwazi ukuthi ngihlale nginakekele uma njengamanje sengizofunda online ngeke ngize ngisakaza ukuhamba ngiye kude mina ngiyothi nginakekele uma qhubeka egele umnakekele uma wakho ngani phela ku right kumele kume konke ngoba vele untombazana enhle kamba mina ngizothi uma wakho yazi Phindile ushawa into encane uhlelo kwenza into elula ubuye uze ekhaya ngizonqaphalisa uzonakekela uma ngiyahlangela hayi Phindile I grew up in a place where they told you what to chase. Mr. Hitmake. It's on the page. But I take my Sengibizwa kanjalo. Hawu mfethu umsebenzi hamba kahle. Azi ukuthi ufika ngiyahlanganisa njengendoda. Sithi ngiyabo ingoma mfethu hayibo. Ingoma.
Phela ngangibuse kumele ngikulindele lapha e-studio yabo. Mfowethu isengikhohliwe indaba se-studio. Mama ngifica amaphepha namapeni kanje asho sendoda yasipana la. Mfethu. Yabona ndoda yamadoda ngiyafika sengabe ngithi ingoma le kodwa ngifuna mangabe ifika mfethu le mali esesebenza. Vele ngolungisa amacala ami njengendoda. Yabo uma indoda ufuna ukwalungisa amacala akho. Musa amacala ukhuluma nga ade umuntu othe ufuna ukuhlawula. Angangadlali mangisho njalo mfethu ngoba uyaphila lo muntu esifazana yabona uZandi ngathola umfazi lapha manje kufanele ngizame ukulungisa yabona le mali le ngizoyihambisa yonke imifiko. Mfethu. Kodwa mfethu buka sikusa yabo. Kanjani imali yakho yokuqala la emculweni yabo. Yabo emva kwento oyenze lapha iseze eningi yabo. Ukuthola into ephuzwa mfethu ungaphuzi. Ola manje angizwa le show mfethu ukuthi imali iningi eza ngineshwa ngakanani lo mali izofika mfethu. Izofika mfethu angeke abantu bekuyekele mfethu bekubonile ukuthi uneyingoma ezimnandi kanje uyaperforma kamnandi yabona abantu bayakuthanda yabo. Mfethu ukuthi ngixolele mfethu ngenkomeshi la ngenkomeshi embili ongafika mfethu uyokuphuza itiye nokuphuza udrink yabona ungixolele mfethu. Hayi kanjalo mfethu kodwa ke lento ngikhulumile mfethu yabona umsenzwana mfethu. Work hard each and every day. I get lost in the words I say. Yize ngifike la ekhaya ngaze ngalamba ngabe kuphelile. Wena kwaphela into engayidlike la. Hayibo yini le iphara. Yimini iphara? Ubeza mina ngephara? Ujwayelana kanjalo wena? Wena bengisho ukuthi ngiyajabula ukuthi ulile. Masiqhubeka uthini uthi ngiphara mina? Ngoba ungcono kakhulu wena. Isifundiswa phela wena. Uzobiza mina ngephara. Kahle phela nawe. Noma ngelikhuluma noma wakho lokuthi ngiphara. Kahle kahle ubumbizelana usingizela. Ubizela khona usonkambalaza nje umhlabalaza nje manje. Mina bengithi uzongisiza sinakekela uma hayi ukuthi uzovula amabhodwe ngaphekile. Like how umuntu sekumele acela imvumo kunini ukuthi avule amabhodwe akubo. Kulungileke Phindile usufikile ngicela ukuthi uhambe uyobona uma sengiphekile ngaqeda yonke imisebenzi sizokwenza wena wenza amaso. Inyoni. Cha phela ngathi uzosiza usufikile phela. Siza ngani ngadlile? Khona into ngasize lambili. Uzopheka into efunayo phela mawuthi awufuni lokho kuphekwe mina uzopheka kwakho phela sisi. Kunjalo vele like kanje manje umuntu upheka akuthandayo nawe uthanda uphekwe kuyi noma ethanda uphekwe kuyi. Cha phela akhona restaurant la kodwa ngalokuthi ngeke uzongitshela ukuthi mina ngizotshela wena ukuthi ngipheke ngizela tu. La wena awuzukhuluma nami kanje yazi? Cha phela awuzukhuluma nami kanje. Suka la nje isikhathi sami. Into wayenza kumina umsenzwana uyenze nakwabanye. Uyabona ufika la bengicabanga ukuthi umsebenzi ngizotholaphi. Yabona njengoba ngisho kuyahit la ngithi ngiyabonga wemsenzwana. Lento engisho ukuthi leya ngoma ihit. Wangithatha ngenalutho. Njengoba ngishaya le ngoma kubuya lonke usizi ngisuka le emakhaya. Uyabona ngisuka emakhaya bengizozama la. Ngenalutho yabona. Wakholelwa kumina. Yabo. Manje singekwazi ngizokwazi ngifike ngovela laphana ngithi yabo le ncwadi engibhala incwadi ukuthi ngiyocela ubuhlobo obuhle laphana ngicebe ibolo nto lemo ngocela kahle ukuvela ngicela ngibachazele kahle kahle mina nginenhloso ezinhle ngengane yabo ibona lo nto anti rice le plus ezomuntu obusuke nayo ngale yabo kodwa manje bengitshela ukuthi hayi sazosuprelax mhlawumbe ushayele liholo le mhlawumbe umkhiphe yabona enjoy kamnandi and then next time ke masishayisana futhi ahamba ovela lapha yabo yonke lo nto nencozo ithengele kamnandi iyabona ukuthi umama ekuse yabo ubaba usebenzile ngale awe ashu kunjani makunje uwela mantongo ungathi lembodla uphindi wenza imbodla hayi shem ngisho sonje ma usanjena nje sakhuluma mathanda yazi mhlawumbe uzoshintsha yathi ngibuke ngani lembe ibhodlela lakho uhambe nayo alidlazi ashanga la endlini kanti ngishisa ubani mina ngempela ngiyakhuluma ngathi uyazi ukuthi ngishisa ubani hayi bengizobazi kanjani mami ngiyona la ekhaya ngiyachazela uphumaphi kona ukuchazela khona uphumaphi kwenzeni ingane yakho enhle hambe ungaqophisani nami ungaqophisani nami ngimdala kunawe uma uyakwazi ukubona lokho uphumaphi ngihleli kancane ngokuthula la ngazokhona njengomuntu ophilayo nama hayi la ekhaya ngithatha khona kwesilwane mina buyela khona ke ethwaseni yohlala khona alikithwasa lana yazi mina mangizele wena la ngizela ukuzosiza uenhle ngoba ethe uyadinga usizo uzokusiza kimi mina ngifuna ukuthinta wena mina angifuni ukuthinta wena nami ngifele kufanele ngife
Unenhliziyo embi wena, embi ngendlela. Ya, lo nhliziyo embi ngayifuza sobani wena manje. Uzophendula cha. Uzowena. Uzothobela umthetho wami. Ngikhuluma nje. Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like it. Mfethu, yabona awungathuka ngoba umfethu ngekho nje. Yena ngikhuluma mfethu. Kuvele kwafona ubaba wakhe. Uthi wawuthe uyobona la hlala khona lo mfana lo. Awungibuyele. Ingane yakho uthi ibheke kuba emakhaya. Kwafanele ukuthi namhlanje ekseni ngele ngimdedela hamba buyele emakhaya. Sephinde wahamba. Ilana ngisho yabona ngibhala incwadi mfethu ipressure ngithola mfethu ngcono ngimthathe ngibeka kumina yabo ngazi ngizohlala naye la eThekwini sizama impilo sonke ibolo nto le ngifakele ingane imali usifakile imali ebolo imali sazoyibulala abantu indlela engibone ngayo yabona usho lo shulo usazobulala abantu yabo mina njengoba ngisela Shithi ngiyahamba ngihlangana nabafethu la khona abanye abafethu bebelapha labengaze bayicruise mana laba ngathi bawu10 bebelapha na ngile crowd lebivele shama khwela ngathi ngikhuphuki yabo yonke lo crowd ngibuza ngayo yabo bathi hayi bafuna ukuyibona le ndoda yamahisa yabo ingakho mina ngitshela ukuthini ukuthi namanje ukuthi relax ushayele imali le next gig masuba mnandi kodwa manje mase ngibuka nesimo ngichazela sona ndoda kube manje ukuthi uzohamba yabo la face ngiyabazi khona enye ingcwatsha bayi-honor manje banokudinga ama-artist yabo Ngikubiza akukhona ngikubizele khona mina lo. Ngithe mina ukubizela ukuthi azongishaya makushaye nje. Ubengani makushaye nje. Bafuna ungaka uyawuhlukumeza ufana nakuthi nje akakho lokho angithi. Ingane njengoba uma yathi ngikubizela manje mina ngikubizela ukuthi uzosiza umsebenzi. Uma njengoba usamfikile uma uzogada mina wena nje hlehla ma wena uzonaka into zala ekhaya. Uzongisiza ngezinto zala ekhaya mina ngikufikile. Awuzazifunani ubungizelani uthe unenkinga yokukhuluma wakho usho ukuthi umthwala kuwena mase umthwala kuwena wena uzokhuluma njalo phela kusebenza sinokho ngathi ngizona ngezinye izinto hayi uzongicasula wena kumele ngisho nje awuthule nawe okay awuthule Phindile ungalengongizela nawe hawu na umhlola wami bo Phindile Ma, ihlisa umoya phela, ihlisa umoya. Yabo nje ma ngoba ngibiza uPhindile la. Njengoba ngibiza uPhindile la, ingoba ngifuna ukuthi lento yenziwe. Le ngane enhle izalwe ngelinjani? Ihlisa umoya phela, ihlisa umoya nje zamashukane. Ihlisa umoya. Njengoba bengiyibizela Angasole velithule sakhe ingane akekho mama okhethinga asho njani mina uzokwenzeka uzodala ukhalelo phakathi kwami nawe uyacabanga ukuthi sejabulile mase kwenzeka akabuyele ethwaseni angifuni ukuthi lento yenzeka phakathi kwakho noma mncane nobilo yenzeke phakathi kwami noPhindile because at the end of the day uthini mntana mayengene ethi kanti njena ngisho ukuthi uyazi ukuthi ubananenza nje ma ihlisa umoya shona ukuthi ngitshela wena chaza lonke bengazi ukuthi Phindile nkosiyami ngizamlungisa isimo lana mina ngasengingaba kumele ngizenze ngiyabona nje ukuthi mina ngezinto engizozenza uPhindile manjena mlele awulahlile uPhindile angeke eze kuwena ma uPhindile uzonaka into zala ekhaya mina ngingakwenzi lokho ngibizela okay imanini into engathi nginibize la noba u2 ukuthi ngifuna ukuthi ngikhande ipeace phakathi kwethu because ma lento yenza phakathi kwakho noma mncane ngifuna ukuthi yenzeke phakathi kwami noPhindile iyakwenzeka la nto mangabe eseyekile ukuthi akhethe musuku lokho ungivimba mangikhuluma ngoba uyathi khethwa wena ndokoza la kamina ngisihleki nje mina ngimele ukuthi mina njalo ngihlase ngilandeliswa ngamagama kuthiwa mina ngisahluleki kuthiwa mina ngazi njani bese ngihlala nami ngihleki gcine ninahakana nenza kahle phela yazi ngidrive crazy sengidrive crazy kodwa wena isikole wena angithi uyazwa ngoba phela ngizokwenzela konke ekwenzela konke ukukhokhela ibhulufisi kahle mina ngihlupheke
njalo uma bekumele ukuthi ngisizakale ngisonto zesikole njalo ngizokhuluma kanje ukuthi ngisahluleke uwena ma wangu owenza kwabanje kube ungisiza ungiphi imali ungithatha njengengane yakho ngoba azesifike la ngoba azesifike la akhona embonini imali la kunjalo kodwa semayini imali we ngeke izinto engizenza ukuyenza la akahambe ayethwaseni nompilo nini Senzwana manje lamajito okhuluma ngawo sefanele ngishive ithi manje mina manje ngiyoba abantu engabazi abantu abalungile lutho khululeka ayibufe ungadedela i-artist elikhipha ama-hit kanje kubeni vele nawazi usevithi ama-artist yabo bayona ezidabafethu labo yabo yabasha kanjani sure banendawo fethu indawo ungasho ukuthi club yabo indawo kanjani manje banokudinga ama-artist fethu ukuthi artist elidedela ama-hits ngalowo nkazi balibiza lizoperforma khona abantu bezogcwala abantu bezobuka wena lapho kodwa Msenzwane khona inkinga ngibona Msenzwane yabona makasabe lo ngeke ivume lento ukuthi ngeyemaclubini amaclubini khona lezi ingane ezinqunu engaqukhuleki ingane makasabelo njengamanje uyabona uzobona ukuthi imali yangena naye incwadi ayibhala kanti naye first phela u-free first phela ngalo ne-celebrate manje wonke umuntu ufuna ukuthatha i-selfie nawe wonke umuntu uyakudinga ngana ngawo dedela ama-hit usuney'mali zakhe yabo soshayisa lapha uphethe umama wasendlini yabo kamnandi uyaperforma wachitheka umuzi wami ngiyawakha la Msenzwane khululeka ya ayi ngiyakuzwa ibeka le ndaba kodwa hayi sobona senze njani ndoda ngiyakuzwa ish ya manje ingakho fethu yabo ngila yabo ufuna ukuthi sithi shwi lapha e-studio yabo futhi awufethu kuyaphoqa akusene mfethu yazi ngathi ungithinta uthi kunelokhuzana igig kumele sekuyona fanele manje sihambe so polisha le ngoma sayipolisha ngesiqedile ngikhiphe enye hit futhi ngesipana non-stop abantu bayawufuna umsebenzi sebevumile ukuthi udedela ama-hits yabo akumele ukuthi uzoduma ngale ngoma le esanda kuphuma leya le adishisa ngayo ikhosa kuleya event ethi ngiyabo yabo emva lapho sebeni bayacinga futhi ey'ndaweni ingoma isekho ezinye yabo akuthi ngoba esadidwe leya zophahla zenye yabo izothi uma iphola leya yavuka le akushuthi akuphunyula non-stop nibathi ifuna non-stop yabo kumele ukuthi esho ukuthi uzolokuqhubeka nje shaya ama-10k emva lapho futhi ungakhuphuka ugcina ushaya 100k yabo 100 phela njengamanje na-artist elishisayo la nganebolo nto thuhlela fethu yabo zoqhamuka ngandaba fethu bayakufuna njengamanje zoqhamuka nabanye sometime yabatshela ukuthi kusemina nabantu engisipana nabo yabo laba abanye bebekufuna kumele befake imali engankulu kuneyale yabo hayi uyakhuluma ndoda akusho umuntu uyaganwa kulo nyaka uyagana hayi hayi Phindile wenzani ngicela ngiyeke letha indaba wenzela wenzani kumele kuphilelani mina ekhaya manje umuntu ongasile ayikho leyo nto Phindile ayikho leyo nto leyo ayikho Phindile ehlisa umoya lalela umoya wena uma ukuthi uzokwazi ukuthi uyinini ukuthi uma unake mbekezele umoya mazo ehlisa umoya Phindile ehlisa umoya ngicela ungiyeke ngisizo lalo uthule ekhaya ngethi mina ngingane esiqalekisi awubani uzokhala mazohlala kanjani kumina Ngicela kanjani nokela umazwi kumina unosithandwa sakho ma mina ngingamuntu ngiyacela ehlisa umoya ngicela ungiyeke ma angeke ngize ngimmele
kumele mina indlela ophatha ngayo uphindile. Uphindile owala ekhaya usisi wami. Somele ukuthi uqala umtreatise ngale ndlela omtreatisa ngayo nami. Ubethuthwa kanjani vele uphindile Uphindile ma umphethe kahle akho umuntu ongakuboni lokho. Uphindile usecishe wayithatha umphefumulo wakhe la ngenxa yendlela okhuluma ngayo naye. Nakho. Njengoba kubhaqabula zonke izinsuku imihla namalanga ayizi mina ngamphethe kahle manje. Uphindile lento omenza yona ukhiphela kumina ngoba uyazi ukuthi mina vele akaze ngize ngimenze lutho kodwa ukuze asuse wona ubuhlungu uza kumina ashaye mina zonke izinsuku kuzomela ma uyishintshe indlela ophatha ngayo iphindile uma kukutheni nami ngiyahamba la ekhaya ngizoyibona ukuthi ngilala Uyaphika wena. ngizoyibona ukuthi ngilala phi ma Ubuza nawe. angeke ngize ngiphuze kodwa ngizoyibona ukuthi ngilala phi ma njengoba ukuthi uyicabangisise kahle lento engishoyo Uzoyapi njengoba anginababa nje oqala nizoyapi babe nwanilahla nilaxa sewamafinyini. oh sijezela lokho ukuthi asinababa Njengamazi angcolile amanzi okugeza. sijezela lokho ukuthi asinababa ngiyahamba ke nami mama ukuthi ngeke uzokwazi ukumphatha kahle uphindile angeke ngize ngimele indaba yokuhlela nomuzo nje Uzoyimela, uzoyimela. Nihlaza nonke. Oh hey. Sunjani manje? Sunjani? Angeke zisenze kalona sengikhona manje njengoba wazi ukuthi sisebenzisa usizi angifuni ukuthi lento yenze khona ngo2 wena oncane iyenzeke futhi nakuthini njengoba siyabantwana bomuntu wedwa because at the end of the day siyadingana nawe ukhona ofayo songabana futhi so nje akusiza ukuthi uthathe ama-decision ngayesimo enhloso sibona ngaleso sikhathi Uyayazi feeling yokuzizwa ungaphandle emndenini wakho. Uyabazi lobuhlungu engibuzwile. Kutha nazi mase kuthiwa ngiyamchazela ngihlala phansi ngichazela ngihlukumezile noma uma ngibona ngisehlulekile ngoba phela benganginaki ukukhuleni kwami. Kufana nokuthi nje ube ngisiza ngokunika ukudla ekhaya uma sengimele lapha esikoleni nani engangisiza ngalutho nakuba impilo yami yadicilila phansi yabanjena kuthe uma sekukhula wena and uma wabahenzo ngale ndlela le so mina nje hlezi-ke ngitshela ukuthi ngisiqalekiso ngitshela wonke amagama engamele ngabe ingane ikwazi maqhubeka ukuphatha ngale ndlela ngiphathe ngayo nami ngizohamba la ekhaya maqhubeka kwenza phambi kwami sohamba siba-2 simshiye kodwa ayidawuthi ukuthi ngiyazanga lento engiyishiye uzongilalela ungayo yonke into sizobalazela ekhaya sizoba lapho nawe usuzozizwa usekhaya ngathi bengihleli nje kancane ukukhuluma iqiniso bengihleli ngiphisunazi yonke into i-right kodwa bengikhumbula ukuba sekhaya ngikhumbula ukuba nomndeni ongithandayo ngikhumbula nje ukuthanda yonke into sizobalazela